Ngizogoba inkani. Ayikho lento yokuthi technology indala yithi sibadala. Yeah. Baba Mfundisi, ngakufanga ngizibathe bathe baba. Hey, ngizwa amandla la ekhaya, ngizwa uGcobo. Yes. Hayi kushubile imvuselelo ngempela. Oh yes. Sibingelele kuwena baba uLshozi egameni lenkosi, sibingelele abaphathi bomsakazo esiwuthanda kakhulu uMgungundlovu FM, the sound of choice of KZN Capital. Sibingelele abaphathi, sibingelele iboard, sibingelele bonke abasilalele emakhaya endaweni zonke uMgungundlovu namaphethelo. Laba ngaphandle kwedolobha lethu abasilalele kwi-app, siyabonga kakhulu ukuthi nilalele lo msakazo onamandla kangaka. Sibingelela abefundisi emakhaya besilalele i-fivefold yonke, siyayibingelela egameni lika Jesu. Kafushane nje bazalwane sibonge kubaba uLshozi ngethuba uNkulunkulu asenzelelo namhlanje. Ngizocela nje kafushane ngoba ngiyeza ukuthi kuyashisa la ekhaya, kuyashisa sisemvuselelweni ngempela, kuyasho ukuthi uLwesihlanu. Sizoyeza uNkulunkulu Matthew chapter 15 verse number 28 yena yedwa bese siyathandaza bantwana bakaNkulunkulu. Njengoba sekushiwo umfundisi uFuneka egameni lenkosi, Matthew 15 verse number 28 siyafunda ke khona uJesu waphendula wathi, "Oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho." Indodakazi yakhe yasinda kusukela ngaleso sikhathi. Ngicela nje sivala amehlo just for a few seconds. Father, egameni lika Jesu waseNazaretha, nanti izwi lakho Nkosi khuluma ngalo, abantwana bakho emakhaya balalele, balindele uNkulunkulu oyingcwele ngoba lona alazi nabanga, linamandla lilodwa, liyafinyelela nanoma yisiphi isimo. Thatha udumo ke ngalo in Jesus name. Amen. Baba uLshozi kafushane nje la sithola indaba engeyinde neze, indaba yalo wesifazane elithi iBhayibheli wayekade wesizwe samaKhanani. Siyazi ukuthi amaKhanana ayekade ethathwa njengabezizwe uma amaJuda ebakomperisha nabo, ayengabathathi njengabafana nabo. Now lithi ke iBhayibheli ke lo wesifazane usuke ekhaya baba uLshozi unesimo esimenza ukuthi aye kuJesu. Now lesi simo akusona sakhe kodwa somntwana wakhe, ukuthi umntwana wakhe uyagula, ukhwelwe idemoni. Alisitshela iBhayibheli ukuthi kwakuhlobo lolu lwedemoni lwalimbambile, but ngifuna sibheke lezi ezintathu ezaziqhuba lo mama bese sibuke yokugcina yes4 okuyiyo engifuna ukuthi namhlanje sithandazele phezulu kwayo ebizwa ngokholo. Oh hallelujah. Now the first thing eyiqhuba lo mama ukuthi aze ayofuna usizo kuJesu ukuthi wayekade eqhutshwa ilento yothando lobuzali. Oh yes. A parental love. Because wonke umzali ufisa okuhle for umntwana wakhe noma for abantwana bakhe. Now into enza ukuthi aze aphushe isimo singavuma aye kuJesu ngoba unothando lomzali ethanda umntwana wakhe. Ngamanye amagama isidingo somntwana wakhe saphenduka kwayesakhe. Now but noma uthando lukhona, ikhona into engaphezulu kothando eyidingeka eyizomenza ukuthi imqhube azagcine eyitholile lento ayifunayo. Kuthi angithi namhlanje ebusuku umlaleli uthando lobuzali lwalunganele ukuthi lingathwala lo mama aze ayofinyelela entweni ayifunayo. Alibonge igama lenkosi. Now into yesibili eyiqhuba lo mama waqhutshwa isineke. Isineka enaso samenza waphikelela walandela. Noma abafundi sebemthulisa noma esememeza ethi Jesu indodana kaDavide ngihawukele engaphendulwa, kodwa ngenxa yokuthi uqhutshwa isineke samenza waloku ephushe njalo. Kodwa ngivumeleni bantu bakaNkulunkulu ngithi nasi isineke lesi sasimqhuba njengothando sasinganele baba uLshozi ukuthi simthathe simfinyelelise kulento ayifunayo. Now into yesithathu futhi eyiqhuba lo mama ukuzithoba okwamqhuba ukuthi aloke landelele kuJesu. Siza uJesu lapha usho into esimanga, uyamphoxa uthi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngibe sengisinikeze izinjana nje. Now ngenxa yokuthi lo mama uyayazi lento ayifunayo, akakuthatha ukuphoxeka. Kodwa uthatha ukuphoxeka ukubeka eceleni.
Okwesibili uphinda futhi ukhuluma into kuJesu, uJesu akamphenduli. I don't know ukuthi bangaka abantu emakhaya asebethandazile kodwa kwangazathi uNkulunkulu akabaphenduli. Kwangazathi imithandazo yabo iphelela ezeni. Nalento yesithathu ebizwa ngokuzithoba yayinganele babushoza ukuthi ingamthwala aze ayothola isidingo sengane yakhe. Hallelujah. Kodwa ikhona into uJesu la ku verse number 28 esizwa encoma kulomama. Akakhulumi ngothando lobuzali. Akakhulumi futhi nangesineke salomama. Akakhulumi futhi nangokuzithoba kwalomama. Kodwa sizwa ku verse number 28 ethi oh woman kukhulu ukukholwa kwakho. Ngamanye amagama uthando lalunganele ukuthi lumqhube. Ngamanye amagama isineke sasinganele ukuthi simqhube. Ngamanye amagama futhi ukuzithoba kwanganele. Kodwa khona into uJesu ayincoma kuye ebizwa ngokholo. Ngifuna ukuthi kuwe mlaleli namhlanje sesithandaza. Ngifuna ukuthi uJesu usho lamazi uthi wo woman great is your faith. Akasho ukuthi woman great is your humbleness. Akasho ukuthi great is your earnestness. Noma imo ezibona lezinto kodwa khona into eyodwa incomayo ukukholwa. Ukukholwa. Now nansi ke into eyamthwala lo mama waze wathola isimangaliso sakhe noma somntwana wakhe ibizwa ngokholo. Uthando lobuzali alunconywa. Hallelujah. Futhi akasho ukuthi waze wazi nesineke esikhulu. Futhi akasho ukuthi waze wazithoba kodwa uthi sifazane kukhulu ukukholwa kwakho. uNkulunkulu webazalwane, uNkulunkulu ufuna abantu abazomkholwa kulesi sikhathi. Ufuna abantu abangeza uthatha ukuphoxeka bakuthole ngaphandle. Ufuna abantu abazothi noma imisebenzi kuthiwa ayitholakali bese bangakuthathi lokho kuphoxeka ukuthi imisebenzi ayitholakali. Kodwa abantu abazokholwa ukuthi uNkulunkulu elithi iBhayibheli mafuna incwadi amaHebheru chapter number 6 lithi ngokuba oza kuye makakholwe ukuthi uNkulunkulu number 1 ukhona nokuthi ungumvuzi wabamfuna. Into uNkulunkulu ayifunayo balaleli ukukholwa. Ufuna ukukholwa ngaphezulu kwazo zonke izinto ngoba noma adenalo uthando lwengane yakhe lwanganele umkholwa kungekho. Ngoba ukukholwa bazalwane kuyakwazi ukubambela into oyifunayo ingakabi khona. Ngicela ukuyiphinda le. Ukukholwa kuyakwazi ukuthi kubambela. Angithi iBhayibheli babushozi faith is a substance. Ngamanye amagama isubstance into ephathekayo. So ngamanye amazwi angidingi enye into ephathekayo. Once nganokukholwa sekwanele. Because ikona engizobambelela kukho. Because okholweni siyabambelela. Hallelujah. Uthi akube ngifuna ukuthi kuwe namlaleli namhlanje ntambama angazi ukuthi yini oyikhulekelayo. But nanti izwe lithi makube kuwe njengokuthanda kwakho. I don't know isimo obhekene naso but gcina ukholo. Noma zikushaya zikunetha uyagula mhlawumbe ulele embedeni njengoba ungilalele nje. Mhlawumbe usekhaya awuthola umsebenzi, mhlawumbe uhlushwa abantwana, bamba ukholo. Ilona lizokusebenza. Lo mama wathi ekhala kodwa wayelandela. Ngicela sithandaze. Father, in the name of Jesus Christ, laba abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele, ngiyathandaza uNkulunkulu namandla ukuthi yandisa ukholo enhlizweni zabo, yandisa ukholo ezimpilweni zabo, abaqhutshwe yilo ngisho kuthiwa sebenzani. uNkulunkulu ongcwele, ngibona lo mama nalo baba usegivaphile empilweni nalo muntu omusha kodwa namhlanje ithemba liyabuya, ukukholwa kuyabuya ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amen.